We Talk Football SA, We Talk Football SA. Namhlanje sibuke umdlalo phakathi kwePanama neSouth Africa. Okumdlalo obumuhle kakhulu kodwa ushote ngamagoli. Enye into eyenza ukuthi sishode ngamagoli bebedlala kahle ku-midfield. Umkwena ubehlanganisa lapha iza kahle midfield yethu apolice bebewakhanda amathuba kodwa nje ngesombe sokuqala ulahla amathuba amathathu Foster amathuba nje kade emahle kakhulu kade ngawashaya. Kukhona nje elinye ibhola ebekufanele ukuthi nje afake unyawo ngaphansi kade eqondene nokhipha kade kufanele nje ukuthi afake unyawo ngaphansi aliphakamise likhale nethini kodwa akangakwenza lokho. Wadlala into ethanda ukuthi ibe nzima, wavele walishaya ibhola waliqondisa ku-goalkeeper walibuyisa, waphinde wathola elinye futhi egijima ngasesandleni sokunxele kube kufanele nalo ukuthi engabe ulubuyisa naye alithatha lishaye phakathi kodwa wazama ukulishaya ngonyawo olu-wrong. Elinye ube i-offside ngesombe sesibili nalo wagcina vele walibeka ngaphandle kwepali. Ube walahla kakhulu amathuba, ngazi ngoba amathuba afana nalawa uyawakora mangabe engale England ukuthi umoshakale phangazi namhlanje. Kodwa ngale kwalokho abafana kade bedlala uMremi naye khona elimhlulile futhi sihlulwe amathuba kahle hle. iPanama ithola ithuba elilodwa yalishaya phakathi, khona elinye futhi eke yenza nalo yashaya ipali. Kodwa ngokwe opposition bekungelona iqembu mhlawumbe ongazuthi linzima kakhulu iPanama ukuthi belingasiniki inkinga engako. Yebo nathi phela sikakabi bahle kangako ngoba asilazeli nomlando walo ukuthi iqhamukaphi ebholeni, kodwa lona akulona iqembu ongalibona ukuthi liyinkinga. Mhlawumbe futhi singakuphawula i-backline yethu idlale kahle kakhulu. Igoli lingenile kodwa khona uyababona oNdamane bayadlala. Okoni uye ngathi uyagxeka mhlawumbe kufuneka kubonakala ukuthi sizobona ukuthi umdlalo olandelayo uzodlala kanjani. Sizobona lapho. Umdiba udlale kahle kodwa ngesombe sesibili ube mosha amabhola esekufanele ukuthi engabe ushaya icross noma ushaya ipass noma ukhahlelela ipali, umbone ibhola eselilahla. Umdawu udlale kahle kakhulu. Okoni uyagxeka hayi uNdamane inkalakatha. Uma ngabe sizama ukuthi siya phambili, uApolice hayi muhle kakhulu. Kimi footballer of the season uyena umdlalo ovelele kulonyaka uApolice kimi. Angazi kuwe ukuthi wena ubona kanjani kodwa nje kimi hayi yena uApolice ozoba umdlalo wonyaka. uHugo Bruce ubesabafuna abafana bakhe esafuna ukuthi kuzodlalwa kanjani, kodwa ngibona ngathi sekulate makusenabadlali abasha abasabizwa namanje. Fanele ngabe sesibiza abadlali esibajwayele. Umshishi siyabonga ukuthi umbuyisile. Umshishi udlalile ubumbona ama-move akhe kade eza nayo, kodwa-ke the ngokuya kumdlalo ubonile ukuthi usethanda ukukhathala, kodwa yena udlale kahle kakhulu. Umshishi Mfukeng udlale kahle kakhulu futhi naye. Uthe ukushintsha kumdlalo mangabe kuphuma uTebogo Mokoena. Yebo uJaden Adams ubedlala lapho bezama ukudlala kodwa bangena noMbatha. uMbatha sayisilindele ukuthi uzophusha ezama ukushaya namashoti epalini, akwenzekanga kodwa bona bebengebabi kodwa futhi bebengebahle. Engikuphawulayo nje ukuthi sesijwayele ukuthi sidlale namazwe mhlambe amazwe angenalo igama, amazwe angadume ngalutho. Ekubalekile ngomthetho ukuthi siwathole namazwe angathathi ukuqina. Siwathola amazwe mhlambe noma sesingathola oFrance, yabona amazwe ke lawa strong. Mhlambe sithole Belgium, sithole Norway, sithole USA. Uyabona amazwe engathi stronganyana. Sithole Trinidad and Tobago. Yabona lawo mazwe lawo manje, sithole South Korea, Japan. Amazwe ngempela ozokwenza ukuthi ubone ukuthi standard sakho silapho, ozothi mawubheda akushaye akubulale. Noma singasatholanga ngo-England kodwa siwathole lawa ngoba phela o-England yibo kufuneka ukuthi nabo sibathole kwesinye isikhathi. Kodwa-ke masihlulekile sike sizame abaphathi bethu ukuthi besitholele kulama team lawa engathi nje athanda ukuqina, yabona o-Denmark.
abantu abazokwenza ukuthi mawubheda vele bakushaye ubone na ukuthi ngiyashaywa la, senzele ukuthi masiya ku-World Cup siye silibona ngempela izinga lethu ukuthi lilaphi njengakudala. Kodwa-ke sizobona ngoLwesibili ngoba sizophinda futhi nePanama. O-goalkeeper bePanama bebebahle kakhulu, lo wokuqala ophumile nalona wesibili ongenile nabo ngibabonile ukuthi bahle o-goalkeeper bePanama. Bamshayile uWilliams langena ibhola, yebo abaningi bamgxekile kodwa mina angibonanga kakhulu ukuthi bekuwumuntu lo ekade singamgxeka ngalelo bhola elilodwa elingenile. Nomuntu olishayile ushaye ibhola le-striker ngoba ulibambile waya ngapha ngaka left, ulibambe ngapha ngaka left wangena ngaphakathi, mayengena ngaphakathi waphinde walishaya walibuyisela ngala kade libuyisela khona. Okuyindlela vele istriker esishaya ngayo uma ngabe sishaya u-goalkeeper, iyona ndlela vele le ukuthi ibhola libuyisele ngala uqhamuka khona, ngoba ukeeper usuke selindele ukuthi uzolishaya inethi evuleke ngakhona, wavele walibuyisa walishaya ngaphakathi. uKabini ungenile kodwa ngibone enontenga ubengabhalense kahle, mhlawumbe kusafuneka ukuthi naye beke bemtshela indaba yokuzethemba ukuthi uma ngabe uwumdlali weBafana Bafana kufuneka udlale ngokukhulu ukuzethemba, lokhu wazi ukuthi lapha yana wenzani, wazi ukuthi lapha kuyasetshenzwa, udlalela iqembu lesizwe, uzethembe wena straight ukuthi lento lena ngizoyenza, lokho kuzokwenzeka. uMbokazi ube sebhenchini, sizobona ukuthi mhlambe akazumfaka yini ngoLwesibili. Sizobheka lapho ukuthi ngoLwesibili akazudlala, noma engadlalanga khona sizokufunda ukuthi mhlawumbe ngabe kufuna ukubheka ngaphi. Kodwa nje ngiyambongela umfana uNdamane emidlalweni wakhe ophelele, udlale kahle kakhulu, muhle umfana, kukhona la mhlawumbe akazosibeka khona ukuya phambili. Ngoba muhle kakhulu, sesiyazi ukuthi umuntu ozokhava uMbokazi uma ngabe ngekho sinaye. Esingazike kodwa ukuthi umdlalisa wakhe namhlanje usho ukuthini, sizobona ngoLwesibili ukuthi kuzodlala bani. Abanye bangethukile kwenye iplatform engiyo ama-Friends Wethu TV, ukhona uthi yeyi wena uyeka amanga uMbokazi ubekhathele. Sizobona kumdlalo olandelayo ukuthi uzodlala yini uMbokazi. Ake sithule siyibheke indaba ngale kwalokho. We Talk Football SA, all channels, Facebook, YouTube, TikTok uzosithola. Siyabonga umnikeni umdunga, siyabonga.